Thokozani-ke ngandza kwethu uyanibingelela mkhulu wasemakhosini, yanibingelela indaba enhlixoxa ngofakazi, uyanibingelela umkhulu wasemakhosini, indaba enhlixoxa ngofakazi, ijaji elijaji isimenya. Ya, isigwebo sokugcina siyawukhishwa yimina. La ngandza kwethu imina umoya ovuma uzokuthanda kwawo. Sicela nje ukuthi ngesishaye nayo ividiyo. Sinibingelele nje emagumbini amane omhlaba, inibingelele nonke izizwe ngezizwe zonke. Senama-topic esisazokhuluma ngawo, sawuke sikhulume ngokuningi, but namhlanje ngizawuthanda ukugxila kakhulu endimeni yemvuma dlozi, abanye bathi imvuma kufa, ukuze uzoqonda kahle ukuthi kusuke kuyini and what is expected kumuntu usuke enjalo. Lana-ke siyibamba la ikhona. Nginibekela nje nonke koThekwini koGoli, nathi emakhaya koNongoma koLundu kubi, koNdwede, yonke indawo nje lapho Nkosi yami esazi kahle ukuthi kunabalandeli abakhulu kakhulu kamkhulu uMakhosi phansi lapha eSwatini, eMbabane, eMpumalanga. Siyabonga ngandzakwethu, siyabonga ngomkhulu wasemakhosini. Sibonga kakhulu Nkosi yami. Sibonga kakhulu kulabo abakwaziyo ukungena abashaya i-support, bakwazi ukuthi Nkosi yami ehela sike bahlole nasemafonini kulaba abanalo ithemba lokuthi bengakwazi ukukhipha lowo 500 rand wabo, bethembe kumkhulu wasemakhosini sizobenzela leyo nto, bathathe lelo hour labo noma ama-hour wabo. Uyabhukha-ke ngandza kwethu, uyabhukha nje kakhulu, usho noma ungabhukhanga, uma ungithola nje kahle ngi-free, ukhokha imali yakho nje kwi-account number usuzonikezwa yona, and then bese siyahlala sixoxe ubuso nobuso kwi-video call-ke, bese ziyakukhalela. Lana-ke ngizothi asikhulume kahle kakhulu ngemvuma kufa. Please don't forget to subscribe. Wena ofika nosuqala ukufika kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini, kundaba enhle exoxa ngofakazi. Kunoyigeme umfungela madoda amakhulu. Ya. Cha, ukuphila nje ukukhanya. Ijaji leli ijaji isimenya, umoya ovuma uzokuthanda kwawo. Imvuma kufa-ke into kanje ngandza kwethu. Imvuma kufa ukuqala nje fanele siqale sazi ukuthi yaziwa umuntu osuke eyisangoma, umuntu osuke ethwasile. Bayazi ukuthi imvuma kufa kusuke kuyini. Imvuma kufa-ke kusuke kuyinto egcina yenze umngoma agcine ebizwa ngogobela. Imvuma kufa ingumuntu owaziyo umthetho weshoba njengesangoma originally, njengesangoma semvelo. Inhlonipho iba khona. Imvuma kufa noma imvuma dlozi ingxenye lena ekhombisa ukuthi wena empilweni yakho mangabe uthwasa uzuphothule, wamukeliswa umthetho weshoba ngendlela yakhona, uba ngumuntu ngandza kwethu ofanele azihloniphe phela. Fanele ngaso sonke isikhathi lead by example. Asisho ukuthi mangabe kukhona nawe okusakuthintile ungakhombisi kulabo ongakwazi ukukhombisa kubo, but make sure ukuthi uyahlonipheka emphakathini. Kwabazi kahle lento engiyishoyo bayazi mangithi ngikhuluma ngomthetho weshoba, ukuthi ngikhuluma ngani. Uziphatha kahle, uba nesimilo, awubi nabantu abayinqwaba, many partners. If ukwenza njengoba umuntu uyisangoma somuntu wesilisa, make sure ukuthi phela akube ukusemthethweni uyagana, uba nabafazi ngokubalobola. Size ekuthenini imvuma kufa makube khona ingxenye ekhombisayo wena
yokuthi ushintshile ngisho kuthiwa ukuthwasa wathwasa kwakade kuthiwa hhayi Nkosi yami wawazi ukuthi ave uqonywa noma ave uqoma noma wawukade ubamba inkunzi noma wawukade unjani ngoba phela idlozi likuthatha likukhiphe la okade ukhona uma ngabe unobizo ngisho kuthiwa wawukade uyinkaba uqobo lwayo noma wawukade uhlobo luni. Baningi abantu idlozi elibakhiphayo. Sizokhumbula nje kwabawaziyo umlando kukhona inyanga enkulu yakwaButhilizi okuthiwa uJeqa eyayiseduze noShaka, kwathi emveni koShaka yabaleka emva nokuba esikhundleni sokuba yendlalelo uShaka, kodwa lowo muntu wayekade umuntu eyibutho elinamandla ekade libulala abantu ngapha nangapha, kodwa ngoba wayenesiphiwo wahamba wagcina ekutholile ukuthwasa lokho, wagcina ekuthwasile wathwasa kahle la athwasa khona leso sangoma akwazi ukuthwasa kusona esasinamandla si-powerful, samthwasisa samnikeza amandla, waphatha isikhwama wabuya wasebenza abantu. uJeqa bazomazi abantu kwabaziyo kwabawulandela umlando naba lento ephila kube negazini since from bezalwa. Singakhuluma ngalaba abakhuluma kodwa asingaze sigxile kakhulu kulokhu kunye. Cha, ingane zakwethu ngithi nje ake siyibambe lapho sazi ngomthetho weshoba nemvuma kufa. Akube khona umehluko ingane zakwethu, akube khona umehluko. Nani bantu uma ufica umelaphi ngabe owesilisa noma owesifazane uma ukuthi akaganiwe, uma ungamthembi noma ungathembi ungakabi nalo ithemba izwe vele selonakala, fika nomuntu wakini omthembayo uma ngabe sikhulukazi uyogeza uyokwenza yonke lento ezisuke zizokwenziwa. Uma ukuthi kunomndeni omkhulu umelaphi nawe ubalekela iy'kandali ney'tori nokuthi kungaze kube khona abantu abazothunyelwa kuwena bezodicilela phansi isithunzi sakho. Take members of your family uhambe nawo, have something ezoba i-video camera esigodlweni sakho ukugwema okuningi, noma ezoba i-audio ezolalela yonke inkulumo esuke zizoba khona. Gcine leyo nto ube nerekhodi, kodwa uma ungakabi nakho-ke khuluma emthini wena ngalo moya wakho, ngalesiphiwo sakho, konke kudalwe uNkulunkulu, imvelo, umusa nothando. Ngane zakwethu ngithi njengendaba ezixoxwa ngofakazi ayisiphathe sizibone, ungabonakali nje uyisangoma Nkosi yami usudaka ubhubhuza. Kuyezwakala uma ubonakala Nkosi yami ukuthi hhayi thintile khona ngoba uphuma emgidini. Kodwa ake uqonde nawe lesihloko kuningi esingakhuluma ngakho, kuningi kakhulu, kodwa nje okwamanje ngizothanda ukuthi bese ngithi ukuphela la, ngithi ukuphela nje abantu bakwazi ukuthi imvuma kufa fanele kuphe kukhona ingxenye yakho efayo uma kuthiwa wenza imvuma kufa noma imvuma dlozi. Mina-ke leli mvuma kufa bengingalazi ingane zakwethu, bengingalazi nje, bengazi umuntu ukuthi wenza imvuma dlozi, but if mase ngi-find out ngabe ukuthi hhayi kuyinto efanayo, just that nje igama mina bengingalazi ukuthi khona into kuthiwa imvuma kufa. Yebo, bengazi khona ukuthi umuntu usuke ethiwa uvuma ukufa uma ngabe eyothwasa noma uma ngabe kunjani njani, kodwa bengazi ukuthi kuyaye kubizwe kuthiwa khona into ekuthiwa imvuma kufa, bengazi kuthiwa khona into ekuthiwa imvuma dlozi. Impilo yakhe yashintsha, wena usuke usufana nesibonelo nomholi kubantu noyi-leader nakho konke. So make sure that you represent that and make sure ukuthi if izinto zikunetha ungabi lula, akukaze kwathiwa kuyoba lula kule jini noma kulolu hambo. Phakama-ke uvuke uzithathe, ndawuwe makhosi, chamagu, siyakhuleka, amen. Siyathokoza emakhosini. Ofuna umkhulu wasemakhosini number seseyiyo 072 887 1995. Konke okufisayo uyakuthola kumkhulu wasemakhosini. Abantu
mabangabe olinda nokuzwa umuntu usho, kumele amubuke ukuthi hawu Nkosi yami, mkhulu manje uyalidinga usizo, i-price ibivelile ungakwazi yini ukuyikhokha kancane. Siyabazi thina abantu abasuke behluphekile ngempela, abasuke belidinga usizo, benethemba kwazi ukuthi akhiphe lokho. But-ke angikho lapho, to make sure ukuthi you do subscribe on my YouTube channel, kakhulukazi wena ofikayo, angikhulumi ngala abasebevele bebadala. Wena ofikayo, go back to the other old YouTube channels, 3 years back, 2 years back, 3 years back, ubuke ukuthi what were they talking about, yonke nje leyo nto. Ubuke nama-live video episodes la ngihlolela khona abantu, la kunjani njani, ubuke nje yonke leyo nto. Umkhulu wasemakhosini lowo ndaba elixoxwa ngofakazi. Siyathokoza kakhulu ngani zakwethu, ngiyathokoza ukuba nawe.